Ozani ke, Ozani sobaba amamiliyoni. Ozani sobaba amamiliyoni. Othi socinga amamiliyoni. Na. Awimpohlo madoda, amamiliyoni into yadla 3 million ngo4 months madoda. Idiza yathengela intombi emuzi engayazi. Hawu madoda amamiliyoni kunjani mfowethu? Kunyuye namhlanje kunjani ndoda madoda? Kanti into indaba uthanda ukuzongiphazamisa emkhukhwini wami. Indaba ngifundisa kahle. Mamiliyoni abantu impahla yokuhlwana eminyaka nje manje uzongiphazamisa. Oh, hayithi. Nini like amalike abhedayo. No, fa ngisale namamiliyoni. Zolenza lelo. wena washayiswa imoto la esibhedlela buka ingozi njalo wathola 3 million imali engaka wayidle for 4 months uyidla kanjani 4 months imali engaka ndoda abantu wayidla sisebosini akungixoxele ndoda ama drugs namantombazana yini oqala kuba nentombi uphethe imali wendoda ama-drugs namantombazane kabhazi nona bangani abasha bey'moto awume mamiliyoni ngathenga imoto fethu ngathenga imoto ngo-160 imoto kodwa ngagcina ngiyithi ise-fresh ngagcina sengiyidayisa u-30,000 ngase ngifuna ukubuya ngibe nemali ngitshela ukuthi kanti no-30,000 owabuya nawo wathi wena kulo muntu obombolekile kanti wawudayisa imoto mina ngazi phela ukuthi waba nemoto wena mina ngazi ukuthi wagcina uthengele yamuzwa la ntombazana ngoba wagcina ningixoshile nangishaya nabangani bakho indaba leyo ntombazana ngoba yayidla imali yami kakhulu umuzi washonaphi lona na uthengayo angibhalise ngayo awu mamiliyoni namanje ngisayibuza indaba obhalisa ngentombazane nawabuza ndoda ngoba phela yini kwenza njani futhi awungitshela mamiliyoni angidido yelo bhono osangene ikhalathi limnyama mamiliyoni lengalela ekhona ngiyafisa ukuyibona ukuthi imali yami iyayenzana ngempela umuzi wami ngawubhalisa ngayo obhalisa ngayo yaphela imali ndoda yangishiya intombazana mana mina mfethu phela ngazi 1.8 million lo owangena sihle lapha sibe isihlahla ozasilapha lesihlahla zaselapha lesihlahla ngazi lo 1.8 million mina le enye mfethu wayidla kanjani mfethu le amalenye wemfethu awungeke ngiwashe impahla yami ukuhlukanisa unyaka kanti into ngizongithatha emkhukhwini wami wendoda ngizothola wagcina ukuthenga lela blocks elilodwa thola awuphindanga thola nali blocks wasebenza wathanda le blocks ku3 million ku3 million wathenga iblocks elilodwa nje mfethu awungeke intsalenzeko ayike akhophutha 4 months ngale 3 million ngo4 months ngo2009 u3 million lo200 nomkhulu kaphi bandona akusho ukuthi usathane wayigcwele la emahlombe abantu batha ngokucikela igatsha njalo uqina mengihamba ngesemoli ngihambe ngivele ngipha umuntu nje ngimupha 500 ngingamazi ngisho ngithi umuhle mina ngizothola wathengile itaxi yonke ophaya ngahamba ngayo emagarage ku2 fica sebenza kwakusebusuku kwakusebenza amantombazana amangaki mhlawumbe aye ku9 ngathi mina ngicela umthana lo phaya nonke la yangiphaphele ngitshela ukuthi ikhadi lami liyadecline ngidaka utshwala ngiyaphapha asembiza le ekhuluma nami kahle ngathi mina awuswaphe umswaphele nonke phaya ngamswapheli lo sisi uyaphapha yabona ukuthi ikhadi decline batheka kabi khohlwa leyasuku manje awumendoda waphela wawuthembisa awungeka mfethu mana futhi unyuye mfethu abantu bafuna lesitory sakho ndoda yawuhloswa abantu bazokuthengela impahla la njengoba usushizila kanje le ndoda ngempela ugogo wamthembisa wathi uzomakhela umuzi ugogo lele manje emathuneni awukwazi umakhela buka kwawe endlela emkhukhwini unjani zibuka kwawe endlela endlini enjani mfethu awungeka amaphutha ayenzeka alikho iphutha la 3 million ngalo 3 million kanti 30 rand ama-trucks nje ngiyakutshela namantombazane abangani bey'monto mana ke mfethu njengoba wangihlupha kanjani ngicela uhlambuluka angikuqulisa amacala uyazi ngikubambele igqubu ngomngani wami njengoba wawungihlupha kanjiyana ndoda yamadoda wawukwenzelani la nto akukhulume mfethu njengoba wawusungijikelile ungasangazi nje mfethu ubukisa ngami wawuyenzelani la nto la ungwashisa imoto ivula ina
Hey mfethu, uma uthola imali abangani bakho ade uhamba nabo ngeenyawo uyabakhohlwa. Nawe mhla waphatha imali uzokho. Angeke ngize ngiyenze lento ngiyakholwa phela mina. Angeke ngize ngiyenze lento. Ngiyakholwa phela mina. Mfethu, awungiyeke ngifuna ukungena endlini ngigeza, awungiyeke. Yidlini le, yidli. Ngiyaxolisa ukuthi nje kodwa yidlini le. Kuthi kumuntu waphatha 3 million. Khandela phela indlela. Wena wathi lo 3 million. Uzoyikhanda kanjani indli right? Hey, awung Mana. Uzomhlukumeza emkhukhwini wami. Awungene la emkhukhwini wakho, awungene la emkhukhwini wakho. Wangisindwa zikini njani uyimanje. Othi buwele ingozi sekusone awule ingozi naye ingozi angena ka emoto. Awunathi hey ungangena endlini yami futhi. Sala lapha. Wema million asisibu indle fushana kanje. Sala lapho. Hamba futhi la kwami. Hamba kwami la. Hamba la. Isiqhazo siyeka nini? Philo. Isiqhazo siyeka nini? Ngabe ngiphuzene ke. Ngifuna ukuthatha mina uyoba umvangele enkonzweni yami okungcono. Hayi ngcono mvele ngishintshe vele. Vele ushintshe ngoba into yakho ayikho. Yabona lento yakho ayikho ngempela. Ngiyakeka vele utshwala manje. Kwakunjani ubukisa ngami ndoda? Angulaya. Angibambele amaqhubu ngithi mina kwakunjani ubukisa ngami angubambele. Ntshontshela 1000 la. Angeke utshe imali mina wena imali ewangiphona yazifike ku1000. Ngakupha malini kanti? Awu mhlawumbe 300 engangiyisebenzela. Awungeke bye. Indoda yazi ukuthi indoda yamadoda lento wayenza lapha empilweni yami ayingikhohlwa. Bayo. Awuye kuzongihlupha emkhukhwini wami ndoda. Awuhambe ekhaya. Bathi abantu bafuna ukunikelela noma ngo5000 uzowenza lo 5000 mabe anginika. Uzohamba ngakwenza security. Security. Ngibe security. Ufuna ukuba security? Awungcono mfethu. Bazofaka lo 5000 abantu base bayagada. Hayi awunankinga bengangigada. Mamillion ndoda awuxolisa la kumphakathi ukuthi wawungihlupha kuma followers wami ukuthi awubukisa ngami. Ngaxolisa Pastor Tsango ukuthi ngangohlupha. Wawubukiselani ngami? Uthanga akuphi imali? Nawe ingxenye yabantu ayikho. Ngathi ngithi ngisho iset lakho mina njengoba ubukisa bayasazi le story. Ungaqamba manga. Bayasazi story. Awungiyeka umfundisi. Mamillion. Awungiyeke. Mamillion. Yeka. Yavaleka khona le ndlu yakho le. Siyaqukula ndoda. Buka kwasenjani. Siyaqukula wasona. What listing senayo shelter. Shelter le nali block selilodwa kalitheka ku 3 million.